Yawubone la. Ikwami la. Intombazana ngeke izolala ilanga ligele ingqondo yophuma emlonyeni. Ya wena, awubona sekusile. Awuyini esikoleni? Ngiyabona ma. Ukhanya uthi kwakwana na wena. Awazi ukuthi kumele esikoleni? Yazi. Awuhambe kuyokha amanzi. Hawu ma, amanzi ngizokha uma sengibuya esikoleni ngizoba late. Ucabanga ukuthi uyokhelelwa ubani? Sithando sami. Ngisacela uvuke. Ayingeke ma, khathele mina ngincane futhi ukuvuka ayingeke. Ayingeke ma, khathele mina futhi ngiyancane esikoleni namhlanje. Hawa wongeke ma, ngifana noma ngo8. Busosibonile isikhathi Sikhathini? esokuya esikoleni. Kodwa ekhaya. Mama, ngicela ukuya amanzi amake. Ungazohlanya wena. Uzobeka ngabophi ugesi? Lothengwa yimini. Kodwa lo Asandi wabekile nje ma wakhe. Mana wesisi. UAsandi ingane yami. Okwesibili ubaba Asandi uyawuthenga ugesi la endlini. Uyangizwa? Kulungile izwa Oh bafana bami. Bafana wakuhle senikhona bafana. Bafana bami ngifuna nimlalele kahle bafana bami yeso. Ya ngifuna nimlalele kahle bafana bami. Ningaxhamazeli khahla njengoba nesikoleni bafana. Niyangizwa? Bafana mamlalela ndaba bafana. Fonike nixhamazele njengoba nesikoleni bafana ngithi siyezwana. Ngoba mewakhona yedwa la kunina. Uzongenzela into engayiboni kahle bafana. Uzoshona bafana. Niyangizwa ngithi ngithini kunina? Siyakuzwa Brian. Ya. Futhi September Brian uTariko ngishiphuthe emncane lokwenzela. Konke kuzohamba ngendlela. Ya, very good khahla lami. Yabona bafana ngifunda njalo ke bafana bami. Ya. Waqondula amehlo nje wena. Uthola uthini ukukhuluma la? Brian namkhulanga ngisho njengomuntu ya. Kuzoba njalo ngesikwenza into ezokuthela phansi la. Sethembisa. Lungile ke bafana bami. Thatha ustaff la. Ngiphume niphele bafana. Umsebenzi bafana ngingakhohlwa. Khuleka. Unomsebenzi oclean bafana, clean. Bafana bami. Sabe uzohlana khona ayike ngaphandle. Give man, boss. Man. Xolisa boss, ngivoyelete boss. Wanikopi inkinga yakho na? Boss ngiyaxolisa ngivoyelete ngephinde enze into efana njalo. Unenkinga eningi wona. Lungile isikhathi. Thatha ustaff la uphuma uhambe. Bamba ngithi manje. Usebenze kahle wazo. Moja. Yini. Futhi into ephethelana. Ayo uhlangane ukuthi ngiphethe yini engayiphethe awuhlangene nje awungene nje. Ela uphume endabeni zami unake zakho fashion style. Belezo. Ngiyabonga siswa umfundi kahle ube nosuku oluhle. Ubona nje ngiyongiyeka ile ngane yakho buku ayile yakho kuhlezi uqala izinto njalo uzenza isikhwama kubhlungu ngiyazi kubhlungu mfethu kodwa nawe lento yakho kuhlezi uqala izimpi buku Ngisazombamba lwana nawe nje ngisukela lenko thatha phela ifoto yakho Andani wena uyabopha lapho noma uyabhema wenzakalani suvele waphela lokwayi mfethu uzosiphuka uthini wena manje uzana wena abolo mkhopho lo wakho mfethu suka ususele into la ukuhlala suka miya ubophe la shisa la khona oboshiwe ufuna ukutshela yonke into isinekala njalo nje lapha uphinde uqedeke uzobona abantu hlabeni babo
magwayikwaya engazuzana ziphike namhlanje. My girls. Mami. Ngiyaphila kodwa. Awusegrade. Sizwa nje ukushisa. Yabona namhlanje likhipha umkhovi uzana ziphike namhlanje. Niyazi nani my girls ukuthi Asufini. leyo mpahla. Ngiyalazi nani udaba. Sure, silalele boss J Khulume mama ukhulume. Mantombazane ngiphathele leyo mpahla. Ngizocela usiningiphushele yona nani niyalazi udaba. manje uthini soyithola thina ke ngothi size wena phela kumele kube nekhathi Khulume beleza nje ilanga lashisa. Ane phela sithole something in return phela ngavela usitshela ukuthi asenze something singezothola lutho phela. Ngizongenzela izinto zibelula niyabo. Ngizoninika la. Uyakhuluma ke. Yeni ke bese ke la sengayidalela ngendlela yeni niyabo. Ingalawe mama ubuspektile phansi. Buka nje ukuthi Yalazi iqiniso lami. Yalazi iqiniso lami. wena ungaqalwe. Umsebenzi ke my girls. Singadzicelelani phansi. Ngeke usithini ngoba uzobamba isandla sefara la. Nazo. Correct. Sengizonibona ngezikhathi. Lusukela namhlanje gents sibanile bafethu kodwa bafethu ayeke into engathi sisibanile la bafethu yazi mina bafethu acaba ukuthola ndomunye staff bafethu noma yazini tshele ku Bramex ukuthi umfonele ngempela umtshele ukuthi azithi sinye staff siphushe thina la ayingeke machita cha yekeleni kanje bafethu sesingaze sibanjwe phela ngakhohlwa bafethu nalabo thisha bafethu ngongitshela ngendaba zothisha mina ke uthisha la uzongitshela mina indaba yakhe mina ngitshela into yakhe never ngicela ukuqophisana ngento engekho mina bafethu siyafuna ukubamba noma uThuphuli lapha bafethu sabuza uthini indaba bafethu yami nendaba bese ibhebhela senodaba ntsapho Sibhedlela wena sitanyela wena. Besathi umhla 29 January. Yona Mina ngiyaxolisa mama yena mfethu kahle ubani wathi naye bale ngijona asijolo ngicale ngijona ngawe hayi ngibani mfethu baba no yenza kanjani vele lento yenzayo ngibonisa nabantu ngatshela nomuntu oseklasini awangenzani awu mfethu Hey baba. Hlanganisa phela ukwazi ukwenza lento oyenzayo. Ustaff usakho staff la. Max ukhuleka kwezinto yazi ngiphethe imini boza khuleka uzosithola staff sakho relax. Ya, phela kuzofanele uhlanganise la ngifuna ustaff la. Azini asifele senze belula lento. Thumela umntwana wakho umthembane noma uyizele namathuba. Mina ngizothumela umfana wami lapho ngekhathi. Kodwa ngiyacela ungathumeli abafana bakho abazibula bayidididi. Thatha kanjani? Naba abafana baziwula. Bafana bambala ababhekile. Naba abafana babhayizayo. Ngizomthumela ngekhathi ngifuna ustaff mfana. Ungileke qha ngizobona ngomfana sefika. Ungilaka, sho. Nina alazi namhlanje ngithathele zona. Ngibona osalelo ngale. Bapla bafikayo Laba bafika and babona bephethe ama drugs ngale. ngitshelile zalo ngabona bafana ngababona ukuthi bayasdayisa staff tshela zalo
Yilo mjitha futhi lo awuthole ngicuphile ngale uzofuna ukumshaya. Buka uzokwazeka ungasayenza into ezoxakazala. Akude ngeke imnyeke mina zalo lwalo vangisazombamba. Mina zalo ungathi akukhuzanga. Futhi ngisaba nokuhlala nawe uzozokwazi nami. Hayi nokuhlala nawe sengiyozikwazi ke nami. Sakuyikwaza. Ngazi nami mawulahla abangani bakho. Na wena kinade njalo uyathanda ukuhamba nalo yathimazana mina angikho enough for na kinadala. Na musungibamba uyathanda njalo nje ukuthi na ukina. Guys mina siqale manje singena ama extra classes yabheka lento ukuthi swabhange yabheka shibe ngibhekisa lapho bafike bonita mansofika kanjani and kumele sifunda ama-extra classes guys. Hey guys, yabona iMaths mesikhuphule ngempela and ngiyabona ifeyilile eklasini iMaths ifeyilile. Sawubona noMathamba. Hawu mngani, nami manje usaqhwa le uniform. Futhi ayikho into engingayenza ngalokho. Uma mncane akafuni ukuthi ngile uniform. Kunini ngimncenga ngikhathele. Nginecebo mina noMathamba izanalo. Sizotshela umisi ukuthi anginawo umfaniseni wesikole. Khona uzofana nazo zonke lezingane le esikoleni. Nami nje ngingakujabulela kakhulu sisi. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Namathemba ozala. Bangibiza ungibone wenza njani? Hayibo, asanda. Imali engaka? Hayi. Uyithathe? Ngiyasebenza mina ngingakutshela nje ukuthi ngiyaspana, ngiyasebenza. Kuleke indaba yami thatha la wena uqedekisa. Nginenamba mngane yakho. Ha. Ha, uyabheda kanti. Futhi lo muntu ofuna inamba yakhe akanafoni. Ngicelela mina ngisho ukuthi ngoba phela futhi dadwethu umuntu omile and nesithukuthezi sidlangile namhlanje yezwa njengathi ngashaya something igazi lami liphansi nje ngashaya something awenze phela Hayi kukhona okuncane bhuti okulaye kumine ephaketheni ungabamba utaka baba kodwa nondaba bengingabona ubani nje hawu igesi liyaphuma la dadwethu liyaphuma la igesi dadwethu hawu Nomalanga hello awuvele la mntaka dadwethu yebo malume mntaka dadwethu awuphuthume esitolo la ungibambele nje igesi yebo hawu mshanami hawu yebo sogijima manje uphuthume mshanami we ngabe yosiyophuthuma lesidididi salengane awu kahle dadwethu yini manje yakwenzani ingane ngempela kahle kahle hayi yabo bhuti nje solokhe nje kwenzeka le yanto nje yalengane angiyithandi nje angiyithandi bhuti dadwethu ingane leyo yazi ingane isibusiso kanjani ayinacala lengane bhuti kufanele kufike nje yonke lento eyenzeka ifike nje ize kumina ihlale enhlizweni ngizwe ngiyinqena nje uyazi ukuze impilo iqhubeke kumele upholise inhliziyo yabo iyona nto oyidingayo ukuthi upholise inhliziyo ingoba uunderstand bhuti lo babhlungu engabuzwa ngesikhathi ngidlwengula uyazi seyiminingi iminyaka eyadlula ayikho into engadluli dadwethu kahle kahle kumele udlulise ikona okubalulekile ukuze siqhubekele phambili ayi bhuti ngeke yabo nje lo babhlungu lo bengabuzwa buhlezi busenhlizweni yami ngaso sonke isikhathi akusoze kwaphola Baba, manje. Khalile phethe insimbi baba, kumele sibuyele eklasini. Khalile insimbi. Kumele sibuyele eklasini. Khalile insimbi, vuka phethanda, vuka sanda. Ngiye eklasini bese futhi asanda bese ngiphathele ubhaka bese phuma isikole. Hayi bona wena mfethu, nxa ugcwala wena mfethu. Hayi ikhonekto yakho.
Yakuphethe yena. Yathi ngifunda endaweni sami. Kanjani manje? Umuntu komngane wethu nje lo phela lana buka. Cela udelete lento le manje. Angengikwazi. Usane uzoyibona lento delete manje. NakuWhatsApp usho singakaposti ublockile nje. Okay. Thina hamba nje ubala ndana lento exoxisa futhi. Ngibona kahle sana. Ngothi ngiphethe la, ngibona lento ngiphethe la. Amani ngeke uzahasa ukuthuna. Uzonda ngibona njengomngane. Mina ufuna ngenze kube ajamphezi ne. Sezwana ufethu. Ngani? Mfethu umthethe. Ngane asamthathela umeme into ezosiza leyo. Ngani sami? Ngani nangu lo phela sibambe inkunzi nangu ngani ufunda lapha ufunda lo kule class lela yayo fusho yilona mina samhlala wahambe baba uzongibulala mfethu mina ngeke Awindaba manje wathi shit. Hlangana kulendaba zami nanibheni phambili kuhlwana namphansi. Mem ngexolisa uphazamisa iclass yakho kodwa khona umfana sesibambe inkunzi la eclassini lakho. Inkunzi? Uba igama lakhe? Usabele igama lakhe. Usabele mem. Inkunzi yani? Yamafoni mem. Mina ngiswena naphathana namafoni esikoleni. Mem sifuna ukufunda ngawo mhlawumbe sikubhiza samthini. Ngiyahlupha nani? Sabelo. Sabelo. Was imala ningathuki. Ingane ziyakhala nasabelo zithi uyibuka amafoni. Vele wathathele lapha phasisha amafoni ethu. Ubuphethe ngisho ummese. Ummese esikoleni sabelo. Shuthi angivele ngitshela uthisha omkhulu. Hayi madam ayikho le nto mina bengibathi. Mina mangicela ngibuyisele ifoni yami. Nami ngiyayidinga. Nani benaphathana ngamafoni esikoleni? Bese ukwenza iresearch mina class kumele ngathi ngicela ungishuthise ngibe amafoni engane. Madam bengibadlalisa madam namafoni. No iPhone yami. Bengafuni ukuthi type le ngidlala. Abaphatha amafoni esikoleni. Ngeke nginibone niphinde baphethe. Yes ma'am. Ngesiphethe. Siyabonga ma'am. Lalela ngasabela. Ngiyaxolisa ngizithanda. Ngingene eklasini. Qhamuke nje usuma lwephu. Ngishethi ngaphandle. Angeke sizwe ngawo yena ubaba wesikole la, yes? Kuzomela kuhambe ohlala ekhaya. For 5 days ubuye mhlawumbe ngesonto elilandelayo mhlawumbe uzobuya usuhluzile ekhaya. Ungisuse naleli bread egcwele ikhanda ngathi uyiphara. Ukugcina khuluma nawe kodwa uma kuthi nenkinga ngichathisha omkhulu manje. Usheshe uphuthuma. Okay, akulungile madam. Kodwa ukasabela njengamanje usamele eklasini lami. Asidlali la sabela siyafunda. Ayo Fatima, ipena njani? Uyabona nje ukuthi ngikhipha ubhaka ngipena leli peni manje la leli peni kanjani? Libheke mhlawumbe uzolitholela ngoba leli lami.
Ngeke khona lele ngikubaleka kunomfana wakathe alikho ipeni la. Hayi angazi kodwa lele nami. Hayi ipeni lami lelo. Ipeni lami Ipeni lama. Elam. Uzomela ubuyise lelo peni. Kanjani ngoba elam? Ipeni lami. Ngikhiphe kubhaka wami la. Angithi uyabona ukuthi bonke abantu bathi vele ikhulami ngibuyise ipeni. Angivele ngibuyisele kuyena. Noma nizosukuma niba utheshi? No. Ngicela nali ipeni eli-extra ngicela Lady, Yebo boss. ngithemba ukuthi usebenzile. Hayi kusebenzekile boss. Kufananga. Kanjani bayathenga kodwa? Hayi kona umsebenzi uhamba kahle impela. Unabathenge kuze sinothe phela. Uhamba kahle umsebenzi. Hayi yakhamba kahle. Hayi, uhle makhamba kahle. Uhle makhamba. Uyasebenza. Hayi kusebenzeke kahle impela. Lady mntanami, yabona masusebenza kanje. Mina nawe sizozwana. Sizozwana impela. Sizozwana. Uyasebenza ngifuna kusinothe ulawo na lady. Buka la kodwa. Hey kodwa ngibuka istaff engangikunika sona. Ngibuka nale mali. Ngathi kumali lokho. Hayi boss khona amanye amantombazane engisebenzisana nawo. Unikeze wona ke imali uzawuyilanda namhlanje ntambama. Bakhona abanye osebenzisana nabo obaningile isilo staff. Ayikunjalo boss. Yona into engiyifunayo la mntanami. Mesiqhubeka ngokusebenza kanje mina nani sizozwana neso. Hayi sizozwana impela boss. Hayi uhamba kahle impela umsebenzi. Yabona buka ungamosha isikhathi umuntu esikhaphela. Thatha la ulungele noma ke hambela ndimali le lawo mantombazana ubuye ngifuna iphelele imali yami. Hayi khulileka boss. Uthuma Sikhulumile boss. uthumela ndimali yami ubuya. Hayi uzobuya khona manje. Indaba yenze njani mne bathu? Yabazi lo. Buka la. Prime ukuthi macanga usumbhutela ngani le mali sinayo ke siyenzile ke sithi ukuthi mfethu relax boy umhlaba wethu lo mgwaqo wethu bahlala uqhamuke inombolo besingazwayo kuleka athi sasaqhamuka noma mfethu sigriza nje siphele endaweni nasisipanja yami ngajampisi ukuthi babona la Hayi bodadewethu kodwa lengane yayisihamba isikhathi eside kangaka njengamanje. Ebona ke bhuti imisebenzi yale ngane injena ke bhuti. Hayi ingazibanjezelwe yini. Hayi ingane mawuyithuma ihamba idlala kodwa kufana noMalanga. Habe wabuyela mpatha. And uyakhala. NoMalanga kwenze njani? Khuluma NoMalanga. Ngibukani?
Ngikukhuluma. Malume, ngenkathi mina ngihamba lapha ngasemgwaqeni, mina bengihambela imali mase mina ngibambe kanjena, bengabonakali bengifihle kakhulu mina imali mase kwaqhamuka omunye nje umfana omadlakadlaka nje ekhanda, omubi nje omubi. Mase ke mazi mase ke yena malume ubephethe isibhamu mase wathi wozala wengane, mina ke ngasaba kakhulu wasathi yesayixoxe le ndaba mase wathathi imali. Uyazibuka ukuthi usidididi kanganani? Ufuna ngikwenzeni nomalanga? Yazi nengane ngathi ungayithatha inqumo uyiphonsele emfoshweni. Ingane iyasho nje ukuthi ibanjwe inkonzi. Kuzomela kwenziwe njani? Kahle kahle into ekufanele yenziwe akuhambe nje kuyolandwa le mali. Asambe nomalanga. Udlala lengane. Uzogcina isidididi. Ikudidizelisa njengayi. Njoba ididizela nje. Ngizokubamba wena. Sengisebenzile manje nayi imali engiyenzile. I think ibanini no 210. Ya ngathi izokwanela kodwa khona okusalile ke kunomdayisa ngabo. Awusubambela osebenza ngoba uthi befika nje uLady G. Vele ulo uzinhle. Angimazi ubhayiza lo yazi. Futhi ngimbone ehambe edayisa noJini uyamshoza ukuya nemali ethe ukuthi xaxa. Shuthi yahlangana ke le mali yalesithipha namakwayikwayi namhlanje. Kanti lokho ngicabanga ukuthi siqhubeke sikusebenzisa. Yaqabanga khona nami ngiphethe yazi. Hayi uLady G uzosibona. Ngizobona ukuthi isandla nesizamile phela. Asilinde lesinayo uyahlupha lona. Nangu lo sinayo eshesha wena gijima wamodela manje uyazi ukuthi ulate. Ngisimo nje mbosi. Nayi imali. 20 rand baphethe baba. Mina ncane nje. Wena dayisa ibhluke wena. Hayi ma oleda ayathandanga ibhluku. Liphi pho? Hawu. Sengivele ngalikhohlwa lapha na mfethu. Buka wena unqo ukuthi wenza imali enhle kanjani uzongilethela u20 rand. Iclipha mfethu. Iclipha. Mfethu. Udayisa namajini, udayisa yonke into kodwa uleso 20 rand. Lo jini yemele siwulandeke sizobona sisenzani ngawo and awunashare lapho mfethu. Udlalile ngesikhathi sethu. Mfethu wena. Amnike staff. Awusidayisa futhi kanjani manje uma ngisesisa ingqondo akahluzile. Ngithi uyosidayisa bese ngishiyotha ngicabanga mihluza ingqondo bamba mfethu uhluza ingqondo ayikho lento yakho wena lokwenza into engayiqondi nje abheda lo mfethu awuze ke ngibhemi kakhulu yebo lokutatazela lo echithayo iwaste mfethu uzawule islima leto ukuyichithe kanjani hayi isiphukuphuku lesi ifanele lento siphumule uphi uLady G? Mfethu uLady G angimazi uyazi unothani kodwa mfethu yazi ngicabangani ubone le mali iningi kangakanani asikwazi ukumnika yona le mali mfethu sho ukuthi khona ishiya bese itholile vele kule boss yakho zingazi nawo neboss akayiphethe mfethu so le mali nje ibala le mali manje ucabanga ukuthi njani ayisayibamba mbana emsabani hayibo umsaba nazo atholi lutho mayifika lana sizomakhela uzungu ngazani kodwa ayikho imali ozoyithola sharp kuthiwe ngisho 10 rand lona uzolala kuze kube yinini la siyaqina mfethu umthetho athola Mantombazane yasho mama hamba kahle hayi sigrand sembo ukuspanekile singaphoxani kamnandi manje lo lele hayi mina uyamazi nje Hayi-ke mantombazane sembe kusipanekile ukaKesari akubuyele kuyena ngibakha ngeze lokho ngeze itwala hey nina musana ungenza ilima la lethani la imali nisebenzile awumama ngamthanda ukhuluma imali uthwala ama weave abiza kanje ufake nenkomo amsho hamba indawo lethani imali yami bafethu nasiqamani hayi ngafuni sikushintshe lezo ngabona ngoba sikuhlonipha usicabanga sekusabo sivumelane kahle izoroda nasenikhetha ukuthi ningenze kanje yile netha kumina sivumelane kahle simoya mama imali phela lethani imali la ayikho imali amshoza ukwazi noma ungathi uyakhalani mama ngakhala yazi umhle kanjani hayi imali yayiza ukuthi niwe amnandi kanjani uyakhalani ngeke uyithole hey nina niyazi usikahle kahle le mali yaba asihlangane waziwa wena phela lo muntu asimazi yazi nina sihlangene nje nalo muntu asimsabi wena omazi vela amadoda akhe ulala nawo abokhuluma naye Tsara yazi nina
Ngizomthola kahle uMax. Asimsabi uMax Angazi kahle ukuthi le mali yaba. Awunika labafana ikhekhe la. Ngizodila naye. Hayi balabile. Boss izinto azihambi kahle. Hayi, angitshela lokho. Kwenzakalani manje? Hey. Kaze ngadlala amantombazane. Hayi, angitshela lokho letha, angitshela lokho. Yini nzima manje? Ngidlaye lamantombazane mengithi akahambe uyongidayisela. Hayi, akungitshela ke lonto. Ozamukisho kumina. Ngeke imali iphi uhamba uyolanda imali la. Hey boss amantombazane ngithi ngiyafika lapha kona ngithi ngifuna imali ayafika lapha ayangigcona ngeyisa akasafuni nemali. Hayi, leyo ntombazane akwazi ukungena lonto. Imali yami le. Hayi ngeke. Ngiyophuma ngiyoyilanda le mali. Hamba ulanda le mali. Angazi into engizoyithini. Hamba ulanda le mali yana. Hamba ulanda le mali. Hamba ulanda le mali. Funa imali. Alishisile lilanga amandlovu engathi ngilizwa ngedwa. Uyalizwa kona? Hey awuyiyeke mama indaba yelanga soyithini ngempela indaba amaMthembu. Soloko ahamba lokho nemali zethu. Hayi wasigila lo mama. Hey angifuni nje nokuzwa ngento yakhe indlela wasigila ngasalala singadlile nengane zami. Hayibo. Ngizwa phela kuthiwa ule emadolobheni. Uhleli nendoda shuthi baqoqoda zona lezi imali. Sahamba isigila mkhuba nemali zethu. Mina nginawo ngisho upondo nje sikhuluma. Hayibo kwayinami. Kwayinami. Ya mntana. Le malini? Lo 50 rand nje kuphela. Njoba lidabuke kanjena nje. Ngoba imali wephu nje stayela lesi ma oledi. Stayela. Hayi. Siyabonga mntanami. Ngizacela ningipha amanzi bandla ngaze ngibone. Nomalanga. Ma. Yesa. Woza. Ma. Awukha amanzi ukhelele lengane noMandlovu. Yebo. Awusho ngane yami kahle wathatha ngempela lamajini. Ma khona bangiphile manje akusona istayela sami lesi. Kodwa sebengakuphi into emali wephu kanjena. Udabuke kanje. Hayi stayela ngishilo nje ma oledi. Phansi pho. Awuthi ngisho ne-tray ubeke nge-tray. Phansi pho. Ngiyaxolisa ma. Sondela sisi uthatha amanzi. Sondela uthatha amanzi sisi. Sondela uthatha amanzi. Buka nje ukuthi wenzani lo. Buka nje wenzani. Ngizokumosha wena. Ngizokumosha. Buka nje. Kuyini kona lokho kuyiphara noma kuyimfana noma intombazana? Hayibo usuyabonani ukuthi ingane kabaluleke. Kwakweyaba Kamakhwela. Hayi mina ngisayibonile. Yeke ukutshikisa kwakho ubuqhopholo. Hayibo. Hayi bandla. Lengani sinje. Ngiyachazela Ntombi. Hayi bandla. Hayibo. Uphi ya noma khwela? Hayibo. Ungabisabuza gogo. Sabhubhisa umhlaba. Ya-ke mfana wami. Akaphileka Brabes. Ngikhona khehla ngokusebenza wafika. Wona wami la ngibizile khehla uyabona? Ya khehla ngiyangisebenzela abafana bami. Kodwa yabona lapha noma into engifuna niyenze manje khehla lami. Ngisafuni nje nidayise kuphela. Funa nenze nokunye manje bafana bami. Okuyini lokho phoza yami? Wakhathazeka. Mfana wami. Lula nje ngifuna nenze leona. Ngithi uyakwazi lokho khehla. Akwazi Bramex kodwa ngisho inkinga eyodwa akwazi ukusebenzisa. Awukwazi ukusebenzisa lento. Umshini lo bisulezandla. Hayi kulula lokho. Ufundisa mfana wami. Ufundisa ukusebenzisa lento. Umshini lo. Ithemba lele. Mawusho njalo Bramex ngathi kuzoba lula.
Hayi kulula vele ngoba khehla lambukela phela la. Abubana manje. Mina boss. Ulufana. Fihla la. Lima. Lungela ungangana. All right. Hey, ayona staff akade ufika late wena. Ngijani. Uphuma. Sengabambi hala izansi ngiphusha yona lento boss kodwa asingiqedile. Yazi nawo ngiyakhisha apha. Hayi ungangitshela lokho. Sanda, ungangitshela lento. Ngitshela nje boss. Usebenze la. Umuntu staff boss ngihambe boss ngiphusha lento. Hayi wena mfana ngikaza sondela my boy. Wena wami. Tshela boss. Sizozwana. Wena mfana usanda kufika kodwa indlela kusebenza ngayo. Wena ubuye ngizokholela nechazi. Thatha lapho khehla. Ima bamba. Yasebenza lo mfana musha. Mfana kamasi. Bayikhanya ubaba ngawo khehla. Yeka please man ngeke ngikwenzele phansi kabuya ne. Sikile. Ngiyamthanda lo mfana. Siza Mamncane. Kungani ngicole kanje la endlini okhona? Ubuza mina. Ushiye bani ukuthi akuklinela ekhaya? Angishiyanga muntu. Okay kungcono ke. Uqeda lapho ukukhumula. Ubuye uzolungisa la endlini. Ukline kube kuhle kubonakala ukuthi sinentombazana la ekhaya. Mamncane, ngikhathele ngiphuma esikoleni. Kusamele ngiphinde ngiyokha namanzi futhi. Hayi bo wesisi, woza la, uzohlala la. Ngikukhumbuza ukuthi ubani la ekhaya. Ingathi uzikhohlile ukuthi wangena ngaliphi isaka lapha eminyango. Hlala la. Ngiyalibeka, uyalibeka ngoba unomlomo omkhulu. Ukhohle ukuthi ubani la ekhaya. Lalela lana wendoni yamanzi empi. Uyabona la sidwedo sibiza uma wakho. Safa sakushiya ungenalutho. Kuhlala emzini wami. Udla ukudla kwami. Manje usazocomplain uma ngikuthuma. Hayibo, sesiyodlala lezi ngane ezashiya onina bazi ngathi babengafanga ngani nazo. Igolide walahla intalashisi solithola kanjani manje? Sibhubhisile ibala lo muntu. Kodwa buwe manje sicela imfadi uphi ugcina la. Hawu lo yakho uyisikhathi sethi. Manje kodwa wena ucabanga kancane ucabangisa kwayitsheleje manje yazisuka. Hayi lokho ngingabafanya. Kodwa uwizwa uyibona ngempela abo babuka lokho nebhluka anziba. Yena bafane. Ubongayo nafane. Ubuyihlo ngibuza onqoloza ukuthi wetshaka lokho efana ubuyihlo. Hayi mina baba wami yazi ngikwazi ukukhuluma nomuntu ongakwazi ukuhlonipha. Lo jojo ukhuluma ngikubuza uyihlo. Fana ngikubuza uyihlo. Yazi ngiyashisa okokuqala baba wami awukazi umvikele uyakhuluma. La bafana la. Mina ngizokushaya ngempama lokho bafana. Ngiyakudakela lo cathi ushaya mina ngempama. Ayongazokuhlanya yena uyamazi yena uyanda yena. Asimshobolo. Awunangi lo mfana. Luyanda. Cha ibaba ngiyeza manje xoqala endlini. Ngazophuma lo mfana ekseni kangaka. Hayi mhlawumbe uphuma kubangani bakhe webhodi. Bebevele kade tshele bani ukuthi ngiyakezelale la endlini. Hayi zinjalo ke ebhodi ingane. Sabona auntie. Ya mfana. Awusho ke ekseni kangaka uphuma phi? Oh, ish baba yazi kade ngihleli kamngani wami khona esinye istadi le bese sishaya izolo sinokusasa. Hayibo. Senafunda ubusuku bonke manje nini? Ey kube iphutha baba bengazi uzobe kuseni yazi. Hayibo seniqale nini ukufunda ubusuku bonke manje nini? Ish baba bengazi nami ukuthi ngizohlala kuyena kuze kube lesi sikhathi sasekuseni ngaxolisa. Hayi ubosho phela mfana wami mangaba ukuthi uyahamba singamane nje sibone songekho izwe libi la ngaphandle.
Yebo. Hayibo Luyanda usuyabhema yini? Hayi lutho baba mina nokubhema sodwa ngibhemi. Hayi mfana wami ungangenzi isilima ngimdala mangeni ngaka usuyabhema wena. Fa ngiqinisile angibhemi. Lalela, yabo lento oyenzayo mfana wami iyeke manje before ize kufaka enkingeni kusasa. Baba, sonke lesikhathi Luyanda, ubaba wakho lo, ubhudile. Kanti ngiyakuzwa ukuthi ngixolisa ukuphululini. Kodwa baba, bungekho sonke wena lesikhathi mina ngihlukumezeka. Selokho hamba uma emhlabeni mina ngiphila impilo yomzima kodwa wena wokho ngihasla ngiyasafarisha. Uzofika manje ungitshela ukuthi ngiphile kanjani? Ayakwazi. Ngicela uxolo baba ngengikwazi. Luyanda, awukwazi ukukhuluma kanje ubaba wakho lo. Noma ngaba kanjani kube njani. Kumele ukuthi udlule lapho ubaba wakho. Hayi nali iqiniso baba. Unali iqiniso baba. Unali. Hayi Luyanda oza lapha namsondela lapha nami. Lalela mfana wami. Ngiyazi iphutha likumina. Bengekho empilweni yakho sonke lesisikhathi. And ukhule kanzima impilo yakho ibingekho lula. Kodwa manje ngoba sengikhona akufanele ukuthi ngikuyekelele phela ukuthi uthathe impilo yakho uyiphosele emgodini yabo. Ngibabonile abantu abaningi bephosele besha beshisa umlilo walempilo osanda ofuna ukuyiphila wena njengamanje. Lempilo ngeke ize kusendawo. Siyezwana mfana wami. Ngiyakuzwa kodwa ngamanye amazwi angikuzwa. Uqinisile ubaba wakho Luyanda. Uqinisile mfana wami ubaba wakho. Anti yazini isikhathi sayo yonke lento eyenzeka la ngaso. Hayi lofana lo. Hayi kusafuna sikhulume naye bhuti. Hayibo. Sokahlala kanje kwasofa la ekhaya. Yo mama, benganakile kube yiphutha. Awusho vele. Uyihlo uthi uzokulanda nini la ekhaya ngoba sengikhathele wena. Ngoba avuye uyisilingo empilweni yami wengane. Kodwa mamncane. Wazi kahle ukuthi kwenzakala nje lana. Lalela lana wena. Silezo nyabela inyanyisa mani. Kodwa mamncane uNandi, uyazi ukuthi ngisafana nokuthi ngiyindodakazi yakho nami. We maye. Ndodakazi yami yiphi yona? Mamncane. Umama ngaphambi kokuba adlule emhlabeni wangishiya kuwe ma. Wamthembisa ukuthi uzonginakekela njengendodana yakho wasanda. Sekubuye kwashintsha konke lokho mamncane. Lalela lana wena. Ngoba uzazi ukuthi ufuna ukuthini. Thula mani. Okunye futhi. Mawuthola isikhathi, ungiqoqele wonke amasaka wakho, uhambe uyofuna nobaba wakho akulahla. Mamncane usangidingi yini la ekhaya? Ngicela ukhuluma iqiniso uyeke ukungihlahlela amehla usangifuni la ekhaya. Lalela. Mawufuna ukuhamba la ekhaya, uthatha amasaka wakho ngikuphuma uhambe uyofuna nobaba wakho akulahlayo. Wenza ishow ukuthi njengoba uhamba ungaphindi ubheke emuva. Uyangizwa? Ngizwile into abayishoyo lapha endlini. Kodwa ungayifaki ekhanda. Yezwa bese. Mnewethu, ngiyibona into enzo umama. Mina ngiyithanda. Izinto ezenza umama uzazi mfowethu. Zinkulu ngoba ngisakwazi ukuthi ngiphile nezinye izingane. Uma ungihlumeza ukuthi angikwazi ngisho ukuya esikoleni. Ngiyafisa mina ukufunda bhuti wami. Mina ngifisa into ezinkulu ngempilo yami. Kodwa uma ungiphathela impilo yami mnewethu, uyangizwa? Mina mnewethu umama. Dadewethu. Kona konke lokhu ngidlula kona kuzolunga yezwa dadewethu. Abo mina njengoba ngikhulile ngimngaka. Owami ubaba bengamazi, yezwa. Ngashonela umama wami ngimncane.
Baba wami mina ngimaze manje ngoba sengimdala ngina 18. Yabo dadewethu. Ngicela ukuthi konke lokho okwenza la dadewethu. Ukushaya indiva dadewethu. Konke kuzolunga. Mnewethu ayikho into ezolunga. Eyiphi into ezolunga bhutami? Ayikho into ezolunga. Uyazi ukuthi uma mina ungifunela abantu besilisa abangaphezulu kwami abangasizo ngisho intanga zami afuna ngilale nabo ukuze sothola ukudla endlini. Yini ezolunga lapho? Yini ezolunga mnewethu? Uthi mina kufanele ngihambe ngiyolala nabo. Ungizangithekele ngisho ingubo. Lezi ngubo uthi uyibuka lezi ngubo mnewethu. Umuntu mayigqokile ufana uthi uhamba nqoni mnewethu. Yo, ayikeke she. Akenza kanjani ntetho? Ayikho ntetho. Yabo Zini, khuleka namhlanje sizokhuluma naye. Anti vele ukhulisa ingane. Fuck. Ngirayitsona. Ngiyaphila. Wajilo wangaka kuseni? Ngiyashisa namathanda. Ngiphumile-ke namhlanje. Basini ngikhulumile-ke nomisi ngaliyanda yathi. Wathi usazokhuluma kodwa nawe. Wena kusho ukuthi kufanele uye kuyena umisi noma ngizokupheleza ngihambe kuyena bese ngiyakhuluma ke ngibona ukuthi ngifika. Oh hayi inkinga vele sifunda naseklasini elilodwa vele nawe yasifundisa futhi. Sanda sabe sibele. Asanda uyaphema la. Ngibhemisa. Ngiyadlala. Samanje vele uhlala uyi-1. Hlezi ngingedwa bethu ubona nje manje ngicabangele nje futhi ngicabangele nezinkinga eziningi. Inkinga zani lezo? Hawu futhi inkinga futhi indlela engenza ngayo imali kumele ngithole indlela ezongenzela imali manje ehlukile nje kunale ngiyenzayo ngeke. Yazi ukuthini? Ingozi. Asitshele mina Asanda. Hayi ukuthi ngiyakujaja since ubhema manje but akusiyona indlela elula leyo kuphuma inkingeni ukuthi ubheme just ukuthi ukhohle inkinga zakho. Angijaji nami no njoba ngitshela nje nami ngeke ngangena edamizwe before but ngenxa yokuthi ngeke ngarealize ukuthi akuyona isolution ubhema so ngeke ngazama ukwenza indlela yokuthi ngiphume khona into engayisho nje kwena shintsha abangani thola abangani aba right and ngakutholela usizo if ukuthi umisela ngokuthi ufuna ukuya kubhema nawe ingakho nje ngifisa ukutshela ukuthi idamizwe lezi ungayeka and easily ngendlela elula and if ukuthi uyimisele ukuthi uyeke ngakusiza mina angigxeki Wenzani pho? Ngiyakubonisa. Ngelisuke. Ayeke ngikushiye Asanda so wena nje into kumele yenze kumele wamukele usizo because ayikho right lento oyenzayo. Yabo bethu ngenanga mina edamizweni ngoba na mhlawumbe ngiyathanda mhlawumbe into vele bekade ngangifuna. Ngicindezi ngiphila phansi kwayo bethu. Nabantu engiphila nabo yabo abantu abangihlana nabo. Ngidinga futhi usizo futhi ngabe ngajabulela mawuthi uyangisiza noma afuthi ngisayithandi mina lento ngincane mina lento. Ngiyakuzwa Asanda but then if ukuthi ke you are willing ukuthi ngikusize ngakho indlela esenza ngayo futhi letha la lokho ayi. Yabo futhi impilo yami indlela ekuyiyona fethu. Iyona futhi engiyenze yangidrive aze ngagcine ngene eyidakamizweni fethu. Ukuhlana nedakamizwa ngazizwa nje impilo yami right ngikwazi ukucabanga kahle kade angazi ukuthi lento le ngimoshela impilo kodwa ngofika kwakho ngibile isibane sikhanyisile empilweni yami ngakwazi ukubona ukuthi i wrong lento engiyenzayo.
Ngizwile mina udaba lakho Asanda kodwa engakusho okunye nokunye sizobe sixoxe sisuke ukuthi kusise futhi sambe sehlasini. Vare pizza sambini futhi. Asanda wephethe manje wena. Yini nento ngimemeza nje. Sishaka itubane wona zip manje usuhamba ne-light manje bese first lokudana nawe. Bafethu ngizobuye nginibone mina. Manje Hayi ngizonibona bafethu. Wena. Mthetho phetho sashiya kanje mase wentombazana. Uyasazi isiketi semhlanyisa umuntu vele ihlanyela. Sana lo ngade ngabona ukuthi ayikho into ukuthi ngishise le. Spam mfethu straight. Awusho sisi ngempela indaba kaNomalanga nesikole uhlelelwa nini ukuthi esikoleni? Phela ilengane efanele ibuyele esikoleni. Ngeke nje bhutazayo uNomalanga esikoleni. Asifene nje sivale nje le yesikole ngoba umazi uNomalanga imkhuba yakhe ayenza. Lalela sisi, kubalekile ukuthi ingane ibuyele esikoleni. Yabo kulezi insuku nje kubaleke kabi ukuthi ingane ifunde. Hayi bhuti ngeke uNomalanga azakwazi. Yabo nje sisi kulezi insuku esiphila kuzona siphila kuyinsuku ze-technology manje. Ingane izophila impilo yini? Hayi bhuti ngeke uNomalanga azakwazi. Hayi ngeke sisi, yabo indaba yakhe yavele yangomisa. Wena Nomalanga. Malum. Awungizele nobhiya wami lapha. Yebo ngiyeza. Hey, awuphuthume ntokazi sengivele ngoma kabi nzima kabi. Aso-ke ntokazi. Hayi ngiyabonga mshana. Yebo. Uyahamba nje wena lapha endlini. Hawu yeke. Njani kaMthembu? Siyaphila njani bese? Ngiyaphila nami. Kuhlukuza lokho kwenzakala nje ngabo izinto. Right? Ya ngingasho ukuthi ngiright njengoba inyama isahlangene angisho namhlanje kuphela kodwa ke kulamalanga nje ake ngisho kanjalo unakho ukuba wedwa nje quiet uhlale wedwa uyathula kwenze njani quiet akukho lula ezinye zezizathu zenza ukuthi ngihlale ngedwa ngibe ngedwa empeleni angiphathekile kahle. Mawuthi angiphathekile kahle, ukhuluma ngani? Ekhaya ngihlala noma mncane. Umama wami sewashona. Kanti ubaba angimazi ukuthi wayaphi. Kodwa mangizwa ngandlela ngithiwa wangiphika. Kuleso simo leso kusenjalo umama ungikhipha inyumbazana. Angazi ukuthi futhi ngizokwenza njani ngalesi ngibhekene naso. Angazi nanokuthi ubani ongangisiza. Kunzima. Bathi ukukhipha inyumbazane. Kahle kahle ukhuluma ngani Mthembu? Yazi Miss ngizozama ukuthi ngikuchazele. Lapha sibabili imina nobhuti wami uAsanda. uAsanda uzalwa umamncane. Mina ngizalwa udadewabo Asanda. Into eyenzakala njengoba uma ashona. Umama mina ungomncane uyangibandlulula. Into eziningi uhlezi nje ezongiqhelisa kuzona. Njengokuthi ingane yakhe inayo uniform ephelele. Kodwa mina bekuyini ukuthi angithengele uniform kodwa ngibe ngiyindodakazi yadadewabo. Kuze kube yini unyaka uyophela nini ngiqoywa nje. Uyophela ezinye ingane zingibuka up and down zabona ukuthi lengane le ayihlelekile ngaziphuma ekhaya njani. Mina ngikhathela ngazi ukuthi ngizokwenza njani ngazi noma ngiyeke isikole noma ngenze angisazi impilo yenzima ungakhuluma kanjalo ngiyasiza isimo sakho nami ngisakhula ngingasho nje ukuthi ngikhule ngihlukumezekile kakhulu kodwa ungamphika manje ngithi uyangibona ngiyakubona so ubaba wami wayehlukumeza engangokuthi wagcina sengihlukumeza ngangokuthi nje ngangihlukumezeke kakhulu kodwa konke lokho akusabalekile njengamanje engakusho nje kwena ukuthi uqine mayelana nomfaniswano wesikole ngizozama mhlambe ukutholela ungakwazi ukuthi ulokhu ushintsha ngazo i-uniform yesikole okunye futhi ngizokukhulumela nodadewethu ekhaya mina-ke ngihlala nodadewethu uthe ukukhula kunami so ngingakhuluma naye mhlambe uze ekhaya uzohlala nathi until uqeda umatriculation ngempela miss ngizozama ukuza-ke nizokhuluma thani uyadlala ngizoza-ke ngizokhuluma noma mncane wakho sibone ukuthi siyenza njani ngizozama ukuthi-ke avume kulolu daba
Ngingajabula kakhulu. Ungakhathazeki kakhulu. Ngiyabonga. Ngiyakuthanda yazi. Sengifile sengaphandle. Sure. Akazi uNomalanga ukuthi uyapi. Kodwa nje into ekufanele siyenze kufuna sibe wash. Yazi nawe lezi zinto kade ngangisenza. Hayi kuhleke ngoba uyazi ke. Lungile. Ngicela kodwa ngibambele la. Danke. Hayi ngibonge mfowethu. Asebenza njalo. Relax. Relax awutete umzimba. Ayike nangu ungena ngala sticky.
Ngena ngani? Senohamba kahleke. Ngifuna aleya malani. Ngifuna message elalela esifubeni. Yebo okwaze kwathuleka nje la emgaqweni. Ngathi asikho. Kuyasho kodwa usi weekend. Oh baba. Yebo wathi nje wena le ndawo ihlezi igcwele. Mina ngifuna imali ngempela namhlanje. Yeah, phela i-weekend girl. Asithi ukuhlala kancane. Sake sibatshengisa nje. Sake siveze ithanga. Uzobona Lozofika kodwa kumele simsebenzisise ukukhipha imali ngempela. Hayibo, tamalanga ubekayini-ke wena la? Ubekwa yini la? Nibuza mina, nina nifunani nala nize nibuze mina. Nizokwenzani? Ngahle nami ngemotweni sambeni. Hayi nasikhathi. Nasikhuluma ngathi u-10 nje namhlanje. Sokumasaja kancane bo. Sokuthi baba. Kazofunani uNomalanga? Hayi socela futhi. Hey anikahleni. Aninake indaba zenu nanifundani vele. Ngiyaphila makhelwane onjani wena? Hayi sidlala ilanga yimvula ayi siyazi into nje. Savakashela wena namhlanje kwenze njani? Hayi ukuthi nje bengiyibuza ukuthi hayibo. uNomalanga usenakho yazi ukulova esikoleni. Angazi ukuthi kwenzakalani kanti ave ingane ehlakaniphile kakhulu. Hey ongiyeke ngalolu lwabishwa lo ngane. Hawu bakhuluma kanjalo manje mamkhize kwenze njani? Yazi uNomalanga kusiyona le ngane ocabanga ukuthi iyona. Hawu usakhuluma ngalo Nomalanga mina engimaziyo. Ngisho yena impela uNomalanga usengijikele. uNomalanga usehambe isonto lonke la ekhaya. Hayibo hayi angeke ntombi. Lo Nomalanga mina engimaziyo uNomalanga uhlonipha kabi. Akasoze nje into efana naleyo. Hayi awazani naNomalanga sisu sazokufunda uNomalanga. Awumazi nje enhloko. Endaba Nomalanga kwenze njani? Hayibo kodwa na Wema, ngithi wema, kungani wenze kanje? Kungani wenze kanje empilweni yami ma? Kungani nengake ngone yona mama? Khuluma nami yini engikwenze yona engane? Mama, sungaze ungidayise kubantu abadala mama. Sungaze ungidayise buwazi kodwa uthi ngizobuya noma ngengibuya. Nomalanga kwenzakalani lana? Ngiyabuza makhuluma nami phela ma. Ngiyaxolisa Nomalanga mntanami. Nomalanga mntanami ngiyaxolisa. Nomalanga ngiyaxolisa mntanami. Ngiyaxolisa. Lango. Ngiyaxolisa Nomalanga mntanami. Ngiyaxolisa Lango. Lango mntanami. Nomalanga mntanami ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa Nomalanga ngiyaxolisa mntanami. Nomalanga sesibuke. Khuluma ngami. Kwenze njani? Kwenze njani Nomalanga? Khuluma ngami. Mamkhize inganikhalelani kakhulu. Nomalanga uzothula vele mem uzothula vele mem uzothula kwenze njani Nomalanga? Mamkhize khuluma bakazi. Khuluma Nomalanga, khuluma sisi. Mem khuluma Nomalanga.
Khuluma Nomalanga. Umama ungiphilisa kwesiboshwa mina. Ungiyekisa isikole mama. Ngobani? Ungiyekisa isikole. Ngobani Nomalanga? Ungalisa namadala. Odayise sakumzimba. Mamkhize. Kubantu abadala kunami. Mamkhize lengane uyayizala. Mamkhize ngikhuluma ngawe. Ngabe lengane uyayizala yini? Ngiyaxolisa mntanami, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa Nomalanga. Ngithe ixolisa ngiyaxolisa. Awe, ngiyaxolisa makhelwane, ngiyaxolisa. Bengizisa. Bengigqokisa isingubo engasazi. Uphuma Ngiyaxolisa Matambo. Ngiyaxolisa. Bethangithathe mina. Bethangibambe intambo. Nomalanga. Nomalanga. Mamkhize ubonile. Kumele uhambe uyobhadla ejele. Yabona abantu abafana nawe. Kumele ngabe inzalo yakho kade yafa. Abanye bakusuka la. Ngiyazisola. Ngiyazisola. Ngiyaqolisa. Azobonisa sazi. Ngiyaxolisa buya. Buya. Sisi ngiyaxolisa ngixolele. Ngiyaxolisa sisi. Nomalanga. Ya Luyanda mfana wami. Before nje ngikhohle, uyakhumbula ngalela langa ngithume nangu Nomalanga beze bembamba inkunzi. Yebo ngikhumbula. Ngizwile ukuthi omunye wabangani bakho owambamba inkunzi ngalela langa ngimthumile. Baba, unesiqiniseko esingakanani sokuthi ngibona abangani bakho? Hayi, isiqiniseko nje sikhulu ngoba ni kunabo kunosisi ababili abambona and futhi ngiphinde ngezwa ngomunye wabangani bamavusana ukuthi cha wabonakala omunye wabangani bakho embamba uNomalanga wathatha yonke imali waqede wabaleka. Hayi kodwa lutho baba, labe ngihlala nabo bakwenzi lokho. Ubaphikela kanjani abantu ongahlezi unabo? Usho ukuthi cha iqiniso ukuthi mina nihleze nindawonye. Engabe womunye womuntu obagila lemkhuba nawe? Hayi lutho baba, angisoze ngakwenza lokho. Ungaphiki Luyanda kuze ngizokwazi ukuthi nami ngikuvikele mangabe sekufika inkinga la. Baba, iqiniso lengikhulumayo. Abangani bami mina ngijwayele ukudlalela nabo esikoleni kuphela. Hayi mfana wami, mangabe unesiqiniseko ngalento oyikhulumayo. Hayi kulungile. Kodwa ke siyayicela ivuthiwe. Angiqinisile baba. Hawu. Thamisi. Hamba kahle mngana. Ikidaba uyinja wena, uyinja, uyingcanga. Hayi Mthamisi wangichapha ngenhlamba nje kwenze njani kodwa? Wena ngangithi uyitsizwe kanti uyafana nale nje ingane yakho le. Lo mfana wakho kuzwile kuthiwa ufana umdibe munye nabantu ababulala umphakathi la emphakathini wakithi eNanda. Wena uyinja kabi wena. Uyithatha phi kodwa lento oyikhulumayo Mthamisi? Lalela mina ngizwe ngabantu abareliable ukuthi wena ingane yakho le ibimdibi munye umshanami ubabonile ubekhona naye. Ufika uzongithuka nje ngento oyizwe ngabantu kanti angimbize lo mfana. Luyanda. Luyanda mfana wami. Baba. Wawuze la mfana wami. Hayi ngizoke ngizwe kahle lendaba. Nangu Mthamisi la. Uthi wena nabangani bakho yini laba enibulala abantu la enibamba inkunzi la elokushini. Engabe iqiniso leyo? Hayi lutho baba, lo iqiniso lelo baba. Ngikwenzi lokho mina. Yezwa ke? Hleze kuphikwa. Wena mfana asona ingane sida akudlala amagede la. Hlala la phansi. Fusa. Hlala la. Uchazela kahle wena. Hlala uchaza iqiniso. Ake wehlisa umoya phela Mthamisi. Lalela ke Mthamisi. Ake sikhulume naye kahle umfana. Awe usho Luyanda. Engabe iqiniso kangakanani lento eshiwo nangumthamisi? Abangani bakho bona ngoba engathi mina nihleze nindawonye. Phela umthamisi ungitshelile ngalela langa ukuthi uze wamthuka ngeinhlamba wena. Benihamba ndawonye. Baba,
njengoba ngishilo ukuthi mina ngihamba nabangani abagodi baba. Angimazi lento ayisho ukuthi ngimazi. Ungaphiki Luyanda, uyazini into ezokwenzeka ngoba nihleze nindawonye nizogcina seningena emgodini owodwa. Ngike ngakhuluma nawe ngala. Ake uzame ukusichazela ke kahle ukuthi kwenzakalani ngalabafana mangabe wena usuku ungekho. Akachaza. Chaza Luyanda. Khuluma lesilosingala nawe la. Uyingane wena lesilosingala nawe. Hawu. Amdedele phela ekhuluma. Baba, kona baba abangani bami ibona debenza ibhedayo bezinzisa uBramex. Apha mangami. uBramex ubani yena lo Max? Baba bebenzisa izinto ezibhedayo abadayisisa ama-drugs ezikoleni benza izinto ezibhedayo kodwa mina ngibe nenhlanhla ngoba ngingenanga kulezo zimo baba. Kodwa manje nihlezeni indawonye. Kona ngiphiki lokho sihlezi indawonye kodwa mina ngiyenza izinto ezibhedayo uyabona namanje uficela endlini ngitele baba. Ayikho into enjalo wena mfana awukwazi ungahamba nabantu ababhemayo ungayibhemi insango. Wabe nabantu abatsheshayo ungantshotshi uhambe nabo abambe ikhutsi ungayibambi ikhutsi musu ukudlala kazo lafana khuluma iqiniso lofana akakhuluma samela gonyuluke lofana lo bongani uyamthatha lofana ube sekhulumile nje umfana. Hey bongani sakuninga kumele kukhiphe lofana kuningi abakwenzayo lapha phakathini akudona ukudayisa idamso yayikhuluma wena baba ngithe ngani ngoba phela ngishilo ukuthi mina kuhlangana uMax udayisisa bona abangani bami hayi mina. Hawu wena walokho hamba ukhuluma izinto ongazazi wena. Lalela mfana wami ubuye ukhumbule ukuthi ukhuluma nabantu abadala. Yewena mfana. Fuck. Mfana ngiphi kanti? Inkosi lofana ngishilo uyena. Asanda ugcine kuyizwa. Awungiyekele ngesicefe wena. Yambona asanda la endlini. Lalela wengane. Uasanda uxoshwa uwena la ekhaya. Ungakabikho lana. Uasanda akakaza yenze lento. Mana. Ngimxoshe ngani mina uAsanda? Ngazongibuza umphetho. Ngithe angisakudingi la endlini. Nazi impahla zakho. Ungiphumele la ungihambele. Mama. Ngithe hamba. Mama. Ungenani ngizozama ukukhuluma noAsanda abuye ekhaya. Asikho isidingo sokuthi kuze senze yonke lento nema. Asikho isidingo sayo yonke lento nema. Lalela lana wena. Unyoko waze wafa engena lutho. Ngase wena umthalo wami lo. Yangizwa. Ngithe ngiphumele uyabona ukuthi uyakuphi. Kodwa manje sisangayilungisa. Ngithe ngiphumele. Hamba. Beniyojabula nje lokwenza ubuhlungu manje kuwena. Nginendaba nodadewethu. Ngithe hamba. Ujabulisa imuntu lana. Ngizala no plastic senindawo. Ngiwo esikoleni. Ngingena mngane wami ngo. My boy. Ngaphi yazi bese ngiwaridi. Mama ngizala la. Hayi ngiyeke lo mthaka shayisa ngomoya yabo. Hey. Yazi umuntu usezophumulela ezingane. Avidini ingane ongayizali. Yazi sesihambile nje sicefe ngiyosala kahle nje la kwami. Fetha ngoba ngikutshela fethu ukuthi uyanda fethu sifake edofini njami sijampile fethu ngiyakutshela fethu nakanye fethu ngikutshela nje lo mshita fethu uphinde wasidala fethu njengoba besidala usidalile futhi nangathi yangena fethu ufuna Bramex la Showmax hey bra boss bros sekudale unakanye la boss uyanda boss
Luyanda boss usifake etofini. Njengoba ngikutshela boss ukuthi uLuyanda usifake etofini ukhuluma yonke into sikwenzakale. Ayiphelile boss. Njengoba ucabanga boss isegalekile boss. Hayi bafana kuzofuna la senze something. Bafanele kwenza something bafana. Bafana mami ngifuna nize la. Boss ngalapha ekhoneni la sithola uhlana khona esinye isikhathi boss. Samakhe bafana. Ngena. Yebo njani mntana? Khona mama. Hayi, ukhona mntanami. Nomalanga. Ma. Wosi nangu umngane wakhe kubiza. Uyaphila. Mambila asithi ukusizela. Phela nawe uyamazi. Ama. Ngizakhumbula. Kumele sikhulume character ngayo. Namanga. Ungicelile phela iValentine. Ngasingafisa ukuba wena ngaze ngafisa. Awuna manje phela nawe ngisakubona nasesikoleni usanyamalala usangicheki. Kwenzala nje ngawe ngisaqondi nje these days. Lemfihlo zongithembisa ukuthi izophelela phakathi kwami nawe mnganami. Yazi mina nawe la sisonke kulento indaba kwenzakalani? Mnganami kokuqala nje bangiphuca ifoni enthi yakhumbula ukuthi bengikwazi ukuthi ngikhulume nawe mangabe ngekho right. Bangiphuca ifoni uma sengihlalisa endlini sengifana nesiboshwa mnganami. Ungilalisa nabantu abalingana. Kaka. Yasimkhanami. Lempilo engiyiphilayo angisayithandi. Uma ngilalisa nabantu besilisa abadala abangangizala ngisho ukungizala. Kunesona. Ngakhala kanjalo. Sinomlungu-ke manje. Ikhaladi. Uqhamuka phela. Sinawani. Bekwa yini endaweni yethu ngaphandle kwemvumo yethu. Irenti kona unayo njengoba uhleli la ubona ishutheka nje singekho. Ngicathi sekuyisikhathi sokuthi ningeke sengindlela neqiniso. Ngithi ubona aboshutheka nje la endaweni yethu ngaphandle. Ucabanga ukuthi uyaphi wena la? Letha la nalo plastic. Awubona ukuthi umhlaba wethu lo. Ubambe lona mfowethu. Sekuyisikhathi sokuthi ningeke. Ngihambe sengindlela neqiniso. So sikuyeke nje ufunani wena? Bengidlula. Uzudlule nje uvelaphi? Ngicela ningiyekela bandla. Ningikhulule ngihambe. Ngibuyise ngokwami. Ngicela bandla. Okungokwami nje kumele kubuye kuphela. Bese ngiyanishiya ngokuthi. Ngeke uzuthola lo plastic wakho ngishilo ngathi uqala ukhokha irent lana sinawani ukenela singekho phela sikwazi thina. Iphi rent ikhona? Mangenjalo mama uzoyibona ukuthi ufana noba ngiyakuthola lo plastic wakho. Nani bona la ikhona imali la. Khona nje. Hayibo, ophethe akukho lutho lapho. Khona impahla zami zokugqoka kuphela. Ayikho into lapho. Mama eshani, akukho lutho lapho, khona impahla zami zokugqoka kuphela, ayikho imali lapho. Okay, awusho-ke manje uzolala laphi-ke nje ubuya ngathi awunayo indawo yokulala namhlanje. Vele anginayo indawo yokulala nasekhaya bangixoshile. Uhlalaphi wena njengoba ulana vele? Ngihlala eNtuzuma. Hawe manje Ntuzuma kuthika ngaka ufika kanjani vele la wena? Ngihlala njani? Uzuzolukela thina nje ufuna njani wena? Ufuna nje ibu. Ufuna njani? Kanjani? Ngithi ngizolidlela. Mina bengidlulela.
ngagcine sengikuyona le ndawo angazi nami ukuthi kanjani. Yazini wena usuzohlala nathi la kuleka. Awungeke ngifuna ukubuyela ekhaya mina. Awuthi kushaya kancane nje lana uthi uhlaziya kahle umhlaba wena ubuyisa ingqondo. Uzothi thathu kancane. Uthi fly. Mase uyaleta sinawana. Mina asikuncengi phela wena lo uyasikweleta wena. Sikweleta irent. Esikhohliwe. Bema wena. Uzokhohlwa na uthi ekhaya. Nakudlala umlungu shaya ngamla. Hayi nginwele yephu shaya wena la sifuna ukuhamba awuleli khaladi le lenze njani manje lokuyinwaya yini kangenza la nini shesha isikhathi asikho hayi uya waste ke manje Nazo, mama. Awalenda madoda. Nakia. Fly. Awuzela phezulu mama. Ngeke jabulo kwamalast uyaqala uyagcina ukuyithola mahala lento yangizwa mele sihambe uyisebenzele kodwa ungakhathazeki khona ngiyisebenzela nje kule kukhona umsebenzi esengicabangele wona uzohamba nami siyasukuma manje nembuzo leli bhunu leli hey wena uyasikweleta wena Congressman. Bafana bami. Ukhona nalo. Wena uyisamba nalimba libonile. Ufuna ukubonisa amanye. Faka nephuthini bafana. Faka nephuthini bafana. Solo bafana. Ramex. Sebenza omuhle bafana. Ramex, kuleka Ramex. Webongani. Cile nini kwathi umshado mfana wakho? Hayi bomavusana uyibuziswa yini lento? Phela umuntu ushawa amahebhede. Hayi. Halo mfana wakho. Sesiqhamuka nje la. Usithuka ngazinye inhlamba lo mfana sinothando. Umbuzo uzokutshela. Hayi yabo mavusana lento isho ayifani nje nomfana wami uLuyanda. Yabo futhi nomngani wakhe ayifani naye. Ayifani naye. Manje bangs ngosa nje iphela la kibheja. Lele isho mina bethu uqinisele umafura. Lalela ngitshela kithi mina. Yazi ingane zibafana akudingile nje ukuthi kuzeyishintshe bele zizoyibe nabangani ababheda ivele ishintshe singezelele nje zishintshe nje ziyabheda ngabe ingane zabafana ngitshela yebo Hey ngiyayizwa Mthamisi lento oyishoyo. Yabo lento oyishoyo mfethu izinto ezijwayele ukwenzeka vele. Kuzomela ngiyithathe ngiyifakele izibuko kodwa ngempela futhi. Kuyakusiza futhi ukuthi uyifakele izibuko. Ngoba hayi kumfana wakho kuyonakala ngempela, kuyonakala. Beyisa lo mfana. Hayi kulungile madoda. Kulungile. Ngizoyifakela izibuko impela. Ayeke ningiphuziseke nami. Ey, ngafa ukho. Uthenge komuntu. Kahle. Engasekuthiwa imali ibhala phansi.
Ubekwa yini lana? Ungakhathazeki ngalokho. Ngisesimeni esikahle njengoba ngila. Qonda ukuthini ngempela ngoba usezi ngisho nasesikoleni njengoba bewazi ngani. Isikole bengisithanda. Yinto futhi vele bengizophumelela ngayo empilweni. Kodwa ngenxa yezimo ezithile engibhekene nazo angisakwazanga. Nganami ungakhulumise komuntu ongesinalo ithemba. Usamncane noma Themba, sangakwazi ukuthi uvuke uyithintithe sihambe le ndlela. Yebo kona kunzima, kodwa singakwazi. Masime nje sobabili ngikuseka nami ngizokwazi ukukusiza mngani wami. Ungangisiza kanjani mngani? Mina angisenawo umpheme wokuphephela. La engiyokhusela khona. Mangifuna ukulala, mangifuna ukuthola ukuya ngasethunjini. Angifuthi sothi angiboni nokuthi othisha basangazongamukela. Lesimo nje singinjena. Ngicela usukungisana. Mina ngizokusiza. Ungakhululeka uhambe. Ngize ngikwazi ukukulandela ngoba njengoba ngihlule ukusizwa uma mncane wami, angiboni ukuthi ukhona umuntu oyokwazi ukungisiza. Ngifanele ngithi mina ngikhathele. Cha mngani. Ungayisho lento. Ngicela usukungisana. Mina ngizokusiza. Ngiyacela mngani wami. Angiboni. Bazothina abazali bakho ugonele nani ephara. Awukahle. Wena umngane nami awulona iphara. Fana wami. Ubulala ngezami isandla lesi. Fana wami. Fana wami ngibona sesibuku manje. Ngafanele sizifike la haluyanda khehle. Ngamela sizifike la fana wami. Fana wami. Sho bafana ngathi uma nje oyedwa la kunina ungenzela into engayiboni kahle. Sure the boss. Yanda. Xolele boza yami. Siwabashelela ulimo. Yanda. Ayikho mfana wami into eshelela ulimo. Ukwazi kanjani ukukhipha imfihlo esizenzayo la khe? Wena kahle kahle ukwazi ukuthi mawubhene inkinga ukhipha imfihle kanje. Wazi kahle ukuthi thina asikhiphi imfihle kanje. Kahle kahle wena mfana uzofela amacala akho wena ngikutshela. Bafezi ngicela ingixolele. Kodwa enizikushaya ngokudala bafezi nikudala izuthambi zonyaka. Indoda yaseMpumalanga mina ngicwale bafezi. Boss, senze njani ngaye? Hayi, ufana bami. Angifuni nombulalela la ndawo le. Thathe lo, nombulalela kwanye indawo la ngeke aphinda atholwe khona. Thatheni bafana nombulalela ehlane. Wenzeni nikwenza amadoda. Indoda nendoda ifeli inkinga zayo. Kodwa sohlangana kwelizayo amadoda. Thatha kahle. Thatha phumani. Ehamba wena. Ngithemba bafana. Le mali vele bekumele ibe kanje noba bamrobhile ngoba behamba yedwa phela ngifike ngamshiya lapha yana cabanga inoba bamrobhile ngeke avela ayivule bamnika imali edlalile ngaye ezwa phela suku bonke lona ubekhanda 250 njengoba bemnabise kanje hayibo ukhathele page umfile mfethu kodwa akufani uzamile ngoba athola isheve le 250 bheka ukubamba iconversation encane nalesiphukuphuku ungabe usebenza ukubonga usebenzele u250 Yawubeka usihlanganisile ngathi sekuphelile. kanjani awukwazi ukubuya no250 uhlala ubusuku bonke lapha inyeni iphenye imali lusenza ilima wena kusho ukuthi la inani elisana u250 uyikhipha le mali hayibo bafethu sukwaphuma le mali manje wena sifala 10 rand fazifala 10 rand amfihle ngempama lo emsap lo umphese emqaleni mfethu lo nahambe sethi okokuqala hlangana buthi uyayivula ivala lapha ubusuku bonke ineke ukuze sinuka u250
Ukwava mama no 10 rand, 10 rand. Nginikele imali yena ngithi Ufuna ufela 10 rand. Ufuna ufela 10 rand lo uyabhayiza wena. Lalela ke mama manje ngoba unandawo uyazazi vele. Sisazosebenza nawe yazi. Asuyithatha 250 thina per night. Sisebenza imali. Umuhle kabi wena gorgeous. And sesisonotha ngawe ke manje. Kona vele yona impilo eniphilayo la. Uhlangana khona nalokho. Yazi angazi ukuthi ngifike kanjani la. Futhi angazi ukuthi ngubani. Manje senzeni thina ngalo? Mama ngishiya ngisesemini emhlabeni. Ngangakaze ngitshele ukuthi umamncane yokangihlukumeza impilo yami igcina isifika la engikhona manje. Ubuhlungu. Ngilimele ngaphakathi enhlizweni. Ngilimele. Usiye kona ngeyitori eyidabukisayo la lokusibambela isicelo. Ufuna ukuzuzana ngempela. Kulungileke kodwa ngoba ufuna sikuyeke uphila impilo yakho sokuyekela. Kodwa ke akukho uzophinda ukuthole kuthina. Ayikhona ladies kubuhlungu umlungu mase edabukisa kanje ayikoba sinesono mfaka siyekeni lento noNkulunkulu nje usiphanisha ngale asale kanje mina ningishiya nobani Tseko awu safuna ukaba futhi ubuza abantu thina siyendawo lapho inkinga yakho le awushwane lasesibhodleni mfethu ngicela ukuhamba nami siyeke ushela ngoma bakho abashona sikhathi kodwa Uyaphila kodwa? Ngiyaphila maboy bawe. Ngiyaphila nami ma. Yazi ma sengikhathazeka namanje. Angikakhathazeka mama. Noma Themba ngizambona endlini sekuneyinsuku. Yini ekhathaza ngona Themba? Ma yonto ngabe yibuza le. Noma Themba usiswami and kumele ngikhathazeke ngayo ngoba sekunesikhathi eside futhi ehambile la ekhaya. Le nto usikala ungikhathaza futhi. Lalela boy, ungayixaki nje ngento ekude nawe. Noma Themba yena usisi wakho. Akayena usiswami kanti akazali umdadweni ma. Leso sidwedo sibiza ngodadewethu kwasona sahluleka unoma Themba. Ngifuna ukuthi ulalele. Into engahlangene nawe ungayixaki ngazo. Yekela noma Themba Ndinde aye la afuna ukuya khona. Ma, mina ngeke ngakhathazeki namathemba usiswami and futhi ngizohamba mina ngumfundi nomathemba njengamanje ukukhombisa futhi nje. Boso ngibuyisela kuphi ke masomlandile lapha. Mbuyisela Unomuzi, we boy. Ngeke ma. Anganomathemba athanda. Ungenwe yini? We boy. Lalela ke, la umthola khona mangabe umthola shonile, umngcwaba kuleyo ndawo kuyona, ungabuyeli naye ekhaya ngifuna ukumbona la. Uzuza la ma. Ngithi yangimfuna. Ikhaya lakhe lana. Ukuba nomuntu okhuluma ngaye. Ungaze kuyibona. Uzoza ulala la nomathemba. Uyofuna leso sidwedwe. Mosithole sifile, usincwane, mawufuna usidle usidle. Yes. Uyibona kuma. Ma. Ayibo mabuya sikhuluma nomathemba kumele abuye. Le ndawo ufuna yami mawufuna uhlale nomathemba, nihlale khona lapha emgqomeni nidle khona. Nobaba wenu lo mfana. Bona uthi i-right le ndawo ahleli kuyona la. Hamba, anginandaba ukuthi i-right noma i-wrong. Ngithi la hlala khona ila kumele abe khona njengamanje. Uyangizwa? Nomathemba nema umuntu njengathi. Endaweni e-right efanele yena. We boy. Ngizomlanda mina zela ekhaya uzobona lokho uboneni into. Ngomlanda. Ngosiyamngane.
kanjani manje? Yona nto kushisa ngakhala belungu namhlanje. Yini inkinga yakho wena? Yini manje lekukhalisayo wena ususibalekela izinsuku nje? Kube kuyini enifuna kumina? Siyazidlulela thina. Uyazi ukuthi umgaqo wethu la kuhlezi khamba thina. Manje ke wena mesukhala la sezithini intambo okwenzakalani ngawo? Usafuna ukuyibulala. Umhlaba vele usumhlulile. Life is not for the weak, baby girl. Vele kunjalo. Asambeni vele waste of time. Hamba uyibulala mama. Ndibe ready intambo. Ukusiphandelele emadlozini. Mwa baby girl. Namhlanje ngifuna ukuyokuxhumanisa nobaba omkhulu bakho mfana. Hamba manje. Hamba. Uzonzani? Nje sonke lento leyenzeka wena yenza ngoba nakho usithanda. Kuwena wonke udale lento lesenze lento. Hamba shit. Mfana wangu wena usamadada. Ala wena qala. Hayi luyanda khahla. Mhlanje lona usuku lona. Mfana wami ngiyumax mina. uNkulunkulu wena bafana niyazwa bafana. Luyanda khahla. Ngiyumax khahla. uJehova uNkulunkulu wakho mfana wami. Lesehlo senzile. Sesiyobona nakolizayo mfana wami. Sesiyobona nakolizayo kahla. Abatata ngiyakubonana ngempela bafowethu. Lungile sobonana kwelizayo. Ayekho ngahamba emhlabeni. Sokwenza icorruption enembafana. Woza sabele, woza samba kahle. Baba, man. Khanele phethe insimbi ngoba siphelele class. Khanele insimbi. Bona wena mfethu ugcwala wena mfethu. Zdela kukhompisana ngento engekho mina mafutisa ukubamba nokuthukula lapha mafutisa mhlawumbe indawo. Konke futhi kusho sesizwini. Konke futhi kuzwakala ngakho ngisho uncane zolento. Namathemba! Namathemba! Namathemba!
Nomathemba. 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 Nomathemba vuka. Vuka Nomathemba. Nomathemba vuka. Ndoshaba wena. Nomathemba vuka. Nomathemba. Kodwa Nkosi yami, kodwa uNkulunkulu baba ngiyacela baba baba. Nomathemba. Awuthwenzani phela wena? Usagula yini? Wenzani? Nomathemba. Nomathemba. Wenzani? Kungani ungisiza? Nomathemba, mina ngikubhuti wakho mina. Yeso. Ngeke ngibuke impilo yakho mina iphela kanjena. Nomathemba, ngiyakuthanda. Yeso Nomathemba, ngibuke ubhuti wakho mina Nomathemba, yeso. Uzoyishintsha impilo yakho Nomathemba, ngeke ngiphinde ngikushiye Nomathemba, yeso. Ngiyakuthanda Nomathemba. Ayisekho into engiyiphilelayo mina asanda. Kayisho. I-Oledi langishiya ngisasemncane emhlabeni. Nethama lami langiphika noma mncane wangixosha. Empilweni yami ngibabheketwane yini-ke mina ngizobe ngisayiphilela. Nomathemba, ngifuna ukizwa yonke lento eshoyo njengamanje Nomathemba, sengiphile ngihamba nawe.